Mine sabatha ibente kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 195 inkosi bese kukhona kwebandla. Ngiyalithanda ngobulizwa
Amen. Isihloko salenkonzo sithi ibandla lasezulwini namabandla asemhlabeni. Ibandla lasezulwini namabandla asemhlabeni. Incwadi yesambulo 4 kusukela kuverse 2. Masinyane ngabona kumoya, masinyane ngaba kumoya, bheka isihlalo sobukhosi sasimi ezulwini, nohleziyo ukubukeka kwakhe kufana netshe lejaspi nesandiya noma nesadiyo, nothingo lwenkosazana oluhaqe isihlalo sobukhosi, ukubukeka kwalo kufana nesimaragide. Nesihlalo sobukhosi sasihaqwe izihlalo zobukhosi ezingu-24, naphezu kwesihlalo zobukhosi kwakuhlezi amalunga angu-24, embethe izingubo ezimhlophe, enemiqhele yegolide emakhanda awo. Esihlalweni sobukhosi kwaphuma imibani namazwi nokuduma, nezibani zomlilo eziyisikhombisa, zivutha phambi kwesihlalo sobukhosi. Kukhona izidalwa ezine, zinamehlo agcwele ngaphambili nangemuva. Isidalwa sokuqala sasifana nengonyama, esesibili sifana nethole, esesithathu sasinobuso obufana nobomuntu. Isidalwa sesine sifana nokhozi olundizayo. Ileso ngaleso kwizidalwa ezine sinamaphiko ayisithupha, emaceleni nangaphakathi zigcwele amehlo. Imini nobusuku zilokhu zithi, uyingcwele, uyingcwele Jehova, inkosi uMninimandla onke, owayekhona nokhona nozayo. Amalunga angamashumi angu-24 awa phansi kwakhe ohleli esihlalweni sobukhosi, ekhuleka kuye ophilayo kuze kube phakade. Aphonsa imiqhele yawo phambi kwesihlalo sobukhosi ethi, ufanele wena Jehova uNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla, ngokuba nguwena owadala izinto zonke, nangenxa yentando yakho zaba khona zadalwa. Amen. Ngale nkulumo ekuyisambulo, umpostoli uJohn wayechaza ukuthi waboniswa kanjani uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. Nokho angicacise ukuthi physically awukwazi ukubona uNkulunkulu. Yebo, ungambona uNkulunkulu ngesibonakaliso, njengoba umpostoli uJohn esho. Nokho isimo sengilosi asifani sikaNkulunkulu, ngoba yona uyayibona physically. Kodwa nakuye awusiboni isimo sengilosi enamaphiko, kodwa iyaye ithathe isimo somuntu uma izohlala nabantu. Kunomehluko phakathi kwesimo sengilosi nesimo sikaNkulunkulu. Kanjalo futhi phakathi kwengilosi nomoya womuntu ofile. Ingilosi ingumuntu, kodwa onesimo esingaphezulu kokuqonda komuntu osemhlabeni. Kodwa njengomuntu, ingilosi iyahlala nawe,
yenze konke okwenziwa ngumuntu ngaphandle kokuthi yona ihlale igcine isimo sobungcwele bayo nongaqondakali kwayo. Kodwa umoya womuntu osewafa awunjalo. Ungavela kuwe isikhashana uthathe isimo somuntu osenyameni, kodwa bese ubuye uyanyamalala. Njengoba ngisho, ingilosi yafika yazohlala nathi kusukela ngo-2006. Ihlala nathi isesimeni somuntu njengengilosi uGabriel kwa-Israyeli owayehlala nabantu. Ekuhlaleni nengilosi isichazele izinto eziningi ngobukhona bukaNkulunkulu kanye nombuso wezulu, njengoba kuchaza uJohane encwadini yesambulo. Njengoba echaza uJohane, ingilosi ithi izulu lingumbuso, njengemibuso efana nombuso wase-UK. Umbuso wezulu ungaphansi kwenkosi yezulu nomhlaba, igama layo okunguJehova. Njengoba kuchazwa ngezikhulu ezing-24 ezihlala noJehova, nengilosi yasichazela lokho. Lezi zikhulu zingabehluleli, zimele izizwe ezili-12 zakwa-Israyeli. Noma lezi zikhulu zihlala noNkulunkulu, kodwa azilingani naye. Nazo zihlale zikhuleka uNkulunkulu. Uthi-ke uJohane, amalunga angu-24 awa phansi phambi kwakhe ohleli esihlalweni sobukhosi, ekhuleka kuye ophilayo kuze kube phakade. Ethi ufanele wena Jehova uNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla, ngokuba nguwena owadala izinto zonke, nangenxa yentando yakho zaba khona zadalwa. Amen. Lokhu kuyachaza ukuthi uNkulunkulu akalingani nalutho. Nalaba abawu-24 abahlala naye ehlalweni, kodwa babuye futhi bekhulekele yena. Ngakho-ke kuyisono ukuthi uzilinganise noNkulunkulu, ngoba ngisho lezi ikhulu eziwu-24 zayibuye iguqe phansi zikhuleke uNkulunkulu. Njengoba ngaphansi kweking kunezikhulu ezifana no-prime minister kanye nongqongqoshe abehlukene abaphathele iking, nasezulwini kunjalo. Kunezikhulu eziningi zasezulwini esingathi ngongqongqoshe emsebenzini eyahlukene. Nazo ngaphansi kwazo okunezisebenzi eziningi. uShembe, uYashua nabaprofeti abaningi esesike saphila nabo lapha emhlabeni, ezulwini mayizikhulu ezihlala nenkosi yezulu nomhlaba. Yikho uma ugcina ubungcwele ngokuphelele uselapha emhlabeni, iBhayibheli lithi uyohlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nempela ezulwini uyaye uhlale nabakhethiwe abayizindlamafa zezulu. Ukukholwa kwakho nokusebenzela uNkulunkulu uselapha emhlabeni, ezulwini kukunika isikhundla sokuba uhlale ngasekunene sikaNkulunkulu. Kubhaliwe eBhayibhelini, kubhaliwe nasesihlabeleni. Satshelwa yiyo ingilosi ukuthi yona ingaphansi kwenkosi ilanga, yaveza okuningi ngenkosi ilanga. Ithi ingilosi, ngenkathi uJohane echaza ngesambulo 19 verse 11 to 16, ngowayegibele ihashe elimhlophe obizwa ngokuthi ngothembekile,
nogama elisengutsheni yakhe, lowo kwakuyinkosi ilanga. Katshelwa inkosi. Ngesimo sombuso wezulu ngifisa ukuchaza kabanzi ngawo, ngoba kunombandela ukuthi uye noma ungayi ezulwini. Ingilosi ithi izulu nomhlaba zindawo ezahlukene kodwa ezibuswa inkosi eyodwa. uJehova uhlala ezulwini kodwa umhlaba uyisihlalo sezinyawo zakhe. Zazi vele zikhona izidalwa zasezulwini ezihlala noJehova, kodwa kwakungekho muntu okulomhlaba okwakuthi uma efa eye ezulwini. Kufanele kwazi lokho ukuthi ekuqaleni abantu bala emhlabeni babengayi ezulwini. uJehova wakhetha inzalo kaIsrayeli ukuthi ekufeni kwayo iye ezulwini. Abanye bazobuza ukuthi bengakayi ezulwini kanti abantu babeyaphi? Namanje maningi amazulu njengoba bebaningi noNkulunkulu, kodwa lamazulu akafani nezulu likamenzi wezulu nomhlaba. Akusho ukuthi ngoba khona izulu likamenzi wezulu nomhlaba okuyiparadise bonke abantu bayezulwini. Abanye abantu baye emazulwini ahlukahlukene njengokusebenza kwabo, njengokukhonza kwabo, njengokuqonda kwabo. Kodwa emva kokuba uJehova ehlele emhlabeni, wahamba nabantwana bakwa-Israyeli wanquma ukuthi ekufeni komuntu abahamba ngenqubo yasezulwini bazoya ezulwini okuyiparadise. So izulu indawo okuhlala kuyo uNkulunkulu ongayikhona noma yimuphi umuntu. Kodwa ukuze ukuthi uma ufa uye ezulwini, impilo yasezulwini kumele uqale ukuyiphila uselapha emhlabeni. Hayi ukuthi uzofika uphile impilo la emhlabeni bese uthi uma usufuka usuyophila impilo yasezulwini. Kanjani? Njengoba yonke imibuso inama constitution ayo, le mithetho isuselwa kumthetho sisekelo wasezulwini. Lo mthetho sisekelo uJehova emhlabeni wawehlisela kithi ngoMose, wabe usufundiswa ngabaprofeti. Thina sehlisela umthetho sisekelo wasezulwini ukuthi njengoba ezulwini kuphilwa kanje, nathi la emhlabeni kasiphile kanje ukuze siyohlala noNkulunkulu. kuMathewu 5:17-19 uYeshua wachaza kabanzi ngeconstitution yasezulwini. Okokuqala, umthetho kaJehova umi ngunaphakade, awunakushintshwa ngumuntu. Kodwa ungachibiyelwa ngumprofeti uma sekukhona lapho ongasakwazi ukugcineka khona ngenxa yokushintsha kwesikhathi. Ukunika isibonelo, umthetho weSabatha ku-Exodus 35:3 uthi singawubasi umlilo weSabatha ngeSabatha. Kodwa ngenkathi uJehova esilethela lo mthetho wawungakabikho ugesi. Manje miningi imibuzo eyaye ibuzwe ngabantu ukuthi njengoba ugesi usuthatha indawo yomlilo, ikuphi okufanele sikwenze nokungafanele sikwenze ngogesi leSabatha? Umuntu onesaluleko esiqondile ngumprofeti, ngoba yena uyaxhumana noJehova. Thina siyayiseluleko ingilosi. Thina la sitshelwe ingilosi ukuthi ngeSabatha singakwenzi ukuthi singakwenzi ukuthi. Ingilosi yasitshela ukuthi ngeSabatha
noma ngabe uhamba ngemoto ungayivuli i-air condition, noma ngabe kumakhazi ungayivuli, ngoba uma usuvula i-condition usuba somlilo ngoba usuyashisa usuyota. Sekutshelwa indlela nokuningi okuningi azokubala la. I-Constitution yasezulwini ibusa wonke umuntu osemhlabeni ofuna ukuya ezulwini. Siyakugcizelela lokho. I-Constitution yasezulwini ibusa wonke umuntu osemhlabeni ofuna ukuya ezulwini. Ngoba iyona ekufundisa ukuthi impilo yasezulwini ihamba kanjani. Njengoba uNkulunkulu lapha emhlabeni ekhuluma ngabaprofeti, kumele ukwazi ukubona umprofeti kaJehova, ngoba baningi abaprofeti abavela kwabanye uNkulunkulu. Akusho ukuthi umuntu ngoba usetheni umprofeti noma umuzwa ebhula izinto ezithile njengoba sekugcwele abaprofeti nje manje bese ucabanga ukuthi umprofeti kaJehova ngempela. Kufanele uqonde ukuthi umprofeti kaJehova umbona kanjani. Abaprofeti bakwa-Israyeli baphela emva kokufa kaYeshua. Emva kokuphela kwenkolo kaJehova akabuyanga wabakhona umprofeti. Inkolo yabezizwe inomgomo wokuthi iqede ngenkolo kaMose, i-Mosaic faith, njengoba ama-creeds esho njalo. Emva kwaYeshua umprofeti owaba khona nguMuhammad, noma engayiyo inzalo kaJakobe. Emva kwaMuhammad kube ngu-Isaiah Shembe, kodwa yena njengoYeshua uyinzalo kaJakobe. Kodwa njengamanje usekhona umprofeti enkolweni yobuKristu okungumprofetikazi uCelestial ovela e-USA. Ngomprofeti sisho umuntu othatha umyalezo ngqo uNkulunkulu. Sizobuye sichaze ngalomprofetikazi. I-Constitution yasezulwini yinye, nebandla lasezulwini linye. Ngakho-ke awukwazi ukuthi ufike lapha emhlabeni wakhe ibandla lakho elinendlela yokukholwa okusungulwe nguwe, bese uthi libandla likaNkulunkulu. Lelo libandla lakho futhi liqhubha ngendlela yakho. Kujwayeleke ukuthi uzwa abantu bethi hayi ebandleni lami kwenzeka ukuthi, ebandleni lami kwenzeka ukuthi. Hayi likaJehova. Ngoba okwenzeka ebandleni kaJehova kufanele ukuthole eBhayibhelini kuphela. Kufanele ukuthole emthethweni kaMose nezimfundiso zabaprofeti kuphela. Kodwa amabandla amaningi anjalo afike abe nemithetho ephambene nowenkolo kaJehova, kodwa bese bethi leli libandla likaNkulunkulu. Kumthandazo omkhulu uYeshua uthi umbuso wakho mawuze, intando yakho ayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Lokhu ngolimi oluzwakalayo ukuthi umbuso kaNkulunkulu osezulwini, njengoba kade ngikhuluma ngawo, awube khona nasemhlabeni. Umthetho noma inqubo yokuphila okuphilwa ngayo ezulwini, nabasemhlabeni abaphile ngaleyo mpilo noma ngaleyo nqubo. Njengoba sigcina isabatha nje, sigcina isabatha ngoba nasezulwini sigcina isabatha. Sikhonza uJehova ngoba nabasezulwini kukhonzwa uJehova. Siba nabaprofeti esilalela kubo ngoba nasezulwini bakhona bahlala noNkulunkulu. Njengoba kade kuchazwa kumalunga awu-24. Ithi ngilosi enikubona la emhlabeni kuwumfanekiso wokwenzeka ezulwini. Ukunika isibonelo,
Uma umthetho kaNkulunkulu uthi asigcine isabatha njengoba kubhaliwe kumthetho wesine emthethweni elishumi, awukwazi ukuthi wena ebandleni lakho uthi awuzukuligcina isabatha, kodwa futhi ube uthi ungaphansi kwenkolo kaJehova, usuke usudukisa amakhono. Inkinga ke enkolweni yobuKristu yileyo ukuthi abantu bafike bajoyine inkolo echitha inkolo kaJehova, kodwa futhi babuye bathi bangaphansi kwenkolo kaJehova. Ngezenzo bayichitha inkolo kaJehova, bayizithe kaJehova, kodwa ngomlomo bathi bangaphansi kaJehova. Baningi abaholi bezenkolo enkolweni yobuKristu abayayi bethi bangabaprofeti, kodwa uma ulifunda iBhayibheli uyobona ukuthi laba ngabaprofeti ngubuntu. Njengoba ngihlale ngisho usemunye umprofeti enkolweni yobuKristu, uSelishiyali. uSelishiyali uyakhuluma noNkulunkulu, futhi uyakwazi ukubona ukuthi lo muntu ukhuluma noNkulunkulu. Umuntu asimjaji ukuthi ukhuluma noNkulunkulu ngokuthi ubukeka kanjani, silalela okuphuma emlonyeni wakhe ukuthi lo muntu lo ukhuluma indaba kaNkulunkulu. Ngesho amaKristu akulula ukuthi bashunyayezwe ngumuntu ongumNazaretha njengami, ikakhulukazi ngoba namuhla lamaNazaretha ayisibonela esibi kumuntu olikholwa, ngoba iningi labo benza izinto ezaziwa noma ngubani ukuthi ziphambene nenkolo kaJehova. Akakho umuntu oyikholwa ongathi akazi ukuthi uJehova kahlangene nobungoma. Akakho umuntu oyikholwa ongathi akazi ukuthi uma uyikholwa kufanele ukuthi uhlabele amadlozi. Akakho umuntu oyikholwa ongazi ukuthi akufanele ukuthi enkulu ebandleni kube nongqingili abaziwayo nje kodwa bemukeleke. Ngokuthumela umprofetikazi uSelishiyali enkolweni yobuKristu, amaKristu afuna ukukholwa kweqiniso azoqonda ukuthi ezulwini awukho umehluko phakathi komNazarete hamba yini ngokwezimiso zikaJehova njengoba wazishiya kuMose. That is the criterion, that is the yardstick. Hayi ukuthi ngingumKristu ngingumNazaretha, uyahamba yini ngezimiso zikaJehova. Ikhona ngathi ngumNazaretha ngihlale ngikhuluma ngoShembe, indosi yafika yathi kuthiwa fundisa abantu ngoJehova, ngomthetho kaJehova, ngenqubo yokukholwa ebekwe nguMose eseBhayibhelini. Before umuntu azi uJesu, before umuntu azi uShembe, kufanele azi ukuthi uJesu uqhamukaphi, uJesu konke okwenza ukuthatha kuphi, uShembe uqhamukaphi, uShembe konke okwenza ukuthatha kuphi. Awukwazi ukuqala ukukholwa ngokwazi uShembe kodwa ungamazi uJehova. Awukwazi ukuqala ukukholwa ngokwazi uJesu kodwa ungamazi uJehova, ngoba uyena owaletha ukukholwa la emhlabeni, uyena osezulwini okukhonzwa yena nasezulwini. Lapha ngikhiphe ezinye zezintshumayelo zikaSelishiyali ezifakazayo ukuthi uNkulunkulu wamaNazaretha noNkulunkulu wamaKristu nguNkulunkulu oyedwa. Ngikhulume kabanzi ngoSelishiyali ngoba ngifuna amaKristu azi ukuthi lokhu esuke sikushumayela asikushumayele ngoba singabakwaShembe noma singamaNazaretha. Wonke umuntu ofuna ukuthi ezulwini ufanele ukuthi elandele lokhu kukholwa.
uma uNkulunkulu eletha umprofeti noma umletha kumaKristu noma kumaNazaretha, kodwa unolimo lodwa. uCelestial ngumprofetikazi kaJehova ohlale evuselela indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ivangeli lakhe liyefana naleli lase-NCG elafika nengilosi nelivuselela inqubo yokukholwa kaJehova. Ngephamisa abazi abake befunde indima yelokazi kaCelestial. Ngenxa yokufinqa isikhathi izinkulumo zikaCelestial ngizifinqe kakhulu. Uthile lo mprofetikazi, inkosi iyojezisa inkolo yamanga bese wena uza usukhala njengembuzi enganamnikazi ngenkolo yobuKatholika. It's very specific. Inkolo yamanga inkolo yobuKatholika. Ingoba lenkolo ingumfanekiso ongcolileyo wenkolo yamanga. Yilabo abahlakaniphileyo abaziyo ukuthi ingcolile nokuthi yesekelwe phezu kwenkonzo kaDagon, uNkulunkulu wamanzi oyinhlanzi. Amen. Akusho mina kusho umprofeti wamaKristu. Kuhle manje ngoba sekukhuluma umprofeti wamaKristu ukuthi ubuKatholika inkolo yamanga eyesekelwe phezu kwenkonzo kaDagon, uNkulunkulu wamanzi. Sesikuvezeka kaningi ukuthi inkolo kaJehova yaqedwa inkolo yamaRoma eyagcina isibizwa iChristianity. Ngoba iChristianity inkolo yamaRoma eyasungulwa ngamaRoma. Futhi yiyo lenkolo ngobuqili eyapenda bonke abaprofeti bakwa-Israyeli kanye noYeshua yafundisa ukuthi ama-Israyeli ngabelungu. Yonke lento yasukela emaromeni. ERoma ukuthi kupendwe abantu abamnyama benziwa abelungu. Bese kuthiwa hayi uNkulunkulu ilokoza amaJuda nama-Israyeli kwangabelungu ukuze sikhonze bona. Yibo futhi abenza amaCreeks ngawo abachitha inkolo kaJehova. Uthi-ke uJehova, wena obambelele kule nkolo uyoza kuye usukhala njengembuzi enganamniniyo. Uyaqhubeka uCelestial uthi le nkolo yakhelwe phezu kwezindlela zobunyoka, iqiliswe egazini lokuhlukunyezwa kwezingane kanye nokulalana kwamadoda. Usho uCelestial uchaza ziningi izinto ezisho uCelestial kodwa engayibhalile ezinye. Usakhuluma yena uCelestial. Manje nawe usafuna ukuzihlanganisa nakho konke lokho. Why? Ingoba usuze wagugela kwinkohliso yakho futhi ufuna ukufela kuyo. Buzo uCelestial. Ngoba kunabantu noma ungabatshela kanjani ukuthi le nkolo lena ayinise ezulwini, hayi inkolo yethu, inkolo yobaba bethu. Yize ibona ukuthi seyitsheli ukuthi ayibase ezulwini lento ilandelayo ikusesihogweni. Kodwa hayi inkolo yami. Mina ngakhishwa enkolweni yamaNazaretha ngiyithanda inkulu kunawonke inkolo la eSouth Africa. Kodwa ngoba yayingasahambi ngendlela kaNkulunkulu ngakhishwa makwemukela lokho. Ngakhetha ukuba kube nabantu abambalwa kunokuye ngiya echibini lokulahla. Awufuni ukugezwa ngumoya ongcwele
ucabanga ukuthi kufanele yehluke indlela imizwa yakho ebukwa ngayo kube nevangeli lakho elehlukileyo. Ubuze uSelisiwe ukuthi uma ulandela kule nkolo ufuna ukuthi kulandele imizwa yakho uthi ngoba ngiyakuthanda ubukatolika, kufanele ukuthi ukukholwa kwakho kulandele imizwa yakho, hayi umthetho kaNkulunkulu. AmaSunni namaShite uma sebeza kuKristu abambiza ngo-Isa babeka eceleni zonke izimfundiso zoyise ukuze bangene ngendlela encane, hayi le ndlela ebanzi eholela ekubhujisweni, bahamba kule encane. Usho uSelisiwe ukuthi amaShite ngesinye isizwe siyasithi mase siba amaKristu sishiye amasiko akubo silandele indlela kaNkulunkulu, ngoba bafuna ukukholwa, bafuna ukuya ezulwini. Njoba nathi uma ngabe kufanele ukuthi siye ezulwini sihambe ngoNkulunkulu, kufanele siwashiye amasiko ethu, singakhathali ukuthi hayi ngeke ngilishiye isiko lami. Lizokusaphi ngoba alizokubusa ezulwini. Bakubeka eceleni konke lokho ababekholwa yikho ukuze bahambe endleleni okuyiyo kuphela eholela ensindisweni, kodwa wena ufuna ukulwela ukuba kwamukelwe inkohliso yakho, ukukhonzwa kwezono, ukukhonza izimpawu zesiphambano nokuthandaza kuMaria. Kusho uSelisiwe kufanele ukhonze izimpawu zesiphambano, uhlala ubala angazi noma ukuhlala noma yini, uthandaze ngokubala izimpawu zesiphambano, uthandaza kuMaria. Kusho umKristu ongumprofeti kodwa. Ngeke ukuzwe lokho abanye abantu abathi bangabaprofeti bekhuluma. Ufuna ukuzithethelela ngesono. Awazi ukuthi uma inkosi isizokwehlulela zonke izinkolo zamanga ekaMormoni iyoya echibini lomlilo kanye nabo bonke abenzi bemisebenzi. Ngiyakhululeka uma uNkulunkulu ekhuluma ngaleli bandla, uNkulunkulu onguJehova, zonke izinto eziphambene nomthetho kaJehova. Leli bandla aligcini isabatha, liyagunda, lingena nezicathulo endlini kaJehova, kodwa kunakho konke lidla ingulube. Lingaqhamuka phi ibandla lomprofeti ohlangane noJehova lidla ingulube? Ngisho ngaya emabandleni amandiya ingulube abayidli. Kodwa leli bandla lithi uJoseph Smith umprofeti, kodwa wenza zonke izinto eziphambene nomthetho kaJehova. Wahlangana nami uJehova. Nangu-ke uSelisiwe siyambala ukuthi naye uye echibini lomlilo. Noma engavela kusiphi isizwe, akakho umprofeti kaJehova ongafundiswa ukuthi lingagcinwa isabatha, futhi engabanamthetho onqaba ukudliwa kwengulube. Ezwini ayilokothwa ngisho ukuphathwa ngesandla ingulube. Abanye bale ama-Muslims ukuthi agcine isabatha, kodwa umprofeti uLokhuza uMuhammad wafundisa ngesabatha. Ngisho kuyiLokhuza weQuran ligcwele isabatha. Ngoba nathi uShembe wacela uNkulunkulu ukuthi sigcine isabatha. Ngoba abadala basebelilahlile, ayisevuma amaNazaretha ukuthi hayi sinike isabatha siyofundiswa ukuthi sizogcina kanjani. Kodwa umprofeti Muhammad wafundisa ngesabatha. Lokhu kuyafakazisa ukuthi uJoseph Smith wayengumprofeti ovela kwabanye uNkulunkulu.
and you must watch that. Ngoba uma ungasufunde umlando kaJoel Smith uyokholwa ngempela ukuthi lo muntu wayevele lokhuza ngoba wayevele ezulwini ngoba kwakhuluma ingilosi. Kodwa le ngilosi eyayihamba naye yayenzwa yini ukuthi mayivele ezulwini ingamfundisi ngesabani. Yaye kwakuyingilosi enjani evumela amakhono ukuthi edlulule. Wavakalushelwa ingilosi yabanye uNkulunkulu. Ezulwini ke leli ibandla likaJoel Smith lifaniswa nebandla lamakhatholika, libandla eliyogcina ngokwehlulelwa kabuhlungu. Uyaqhubeka uCelestial uthi empeleni uNkulunkulu ufuna abantu abakulungele ukuhlangana naye. Ngeke kube yiwona wonke umuntu oyokulungela lokho. uNkulunkulu uthi abantu bathanda isono futhi bahlale benokusivumela. Nakho abakushoyo. Masingahluleli ngoba awuzazi izinselelo zomuntu omhlulelayo. Masingamsoli umuntu ngoba kazange yini uJesu athi masithethelele. Le nkulumo kaJehova ngomlomo kaCelestial nathi sihlale sihlangana naye. Uma uthi usola ukwenziwa kwesono kube kusho uNkulunkulu ukuthi lesi isono esibi okumele utshela abantu ukuthi basiyeke bese uvinjwa ngokuthi uyehlulela. Uthi-ke uCelestial lezi izaba abazithethelela ngazo abaFarisi bezinsuku zanamuhla, abavuni besono banamuhla. Akusho mina ukuthi uCelestial uthi lokho ukuthi bethi uyehlulela besho yonke lento umsebenzi walabaFarisi banamuhla abasithethelela ngayo. Uma uNkulunkulu ethi ungakwenzi lokho kunezinga eliphindwe kabili okumele ufinyelele kulo. Awukwenzi lokho futhi awuseki namunye okwenzayo. Awenzeli namunye owenza lokho izaba. Noma niyamzonda uthi lapho. Uthi uma uNkulunkulu ethi ungakwenzi lokho kunezinga eliphindwe kabili okumele ufinyelele kulo. Awukwenzi lokho futhi awuseki namunye okwenzayo. Awenzeli namunye owenza lokho izaba. Ngamanye amazwi uma ethi uNkulunkulu gcina isabatha awukwazi ukuthi useke umuntu ongagcini isabatha. Okay. Bavaleke ukuthi uma abaholi bekhohlakele ibandla lizobhubha liphele. Ababona ukuthi uma abaholi bengene shi esonweni socansi yonke indlu engcwele iyongcoliseka nokuthi ugcobo luzosuka kubo bangabantu abatotosa isono. Akusho mina ukuthi uCelestial uNkulunkulu uthi abantu bathanda isono futhi bahlale benokusivikela. Uma ungumKristu kodwa ube ulalela uBeyonce, uma ungumKristu kodwa ube ulalela laba bantu abenza umculo onezinhlamvu ezingcolileyo, uthathe ubuso bakho ulandele uFranklin,
ohamba izwe lonke edansa ngendlela enokungcola, edansa ngokutshikiza njengomqwayizi. Kodwa wena uzothi uma utshelwa leyo nto uthi ungahluleki. Uma ngikutshela ukuthi lento yenziwa uBeyonce, lento yenziwa oFranklin ingcolile, futhi hayi uyehluleka. Kodwa ngiyazi ukuthi kusho uNkulunkulu lokho. Izinto ezenziwa ngabesifazane abasebancane zishaqisa umzimba. Bashaya ingoma ngokusantuza into ongayazi. Sekuyifashini ukuthi ekugqokeni owesifazane aveze iphedi. Into ekakade ilihlazo kanje. Ngaso sonke isikhathi badlalela abesilise izinqa. Ukuthi umuntu wesifazane amantombazana kulokho zizinqa. Yabo. Bafica behamba ngamaphedi. Kade kuyihlazo elibi kabi ukuthi umuntu wesifazane etshengise ngephedi. Kodwa namhlanje abasahlali ngenye sebehlala ngamaphedi. Abesilisa izinqa bebavezele amathanga. Ubundinga lokho. Fanele nikwazi kakhulukazi izinto zamanazathu ukuthi yonke lento eniyibona ku TikTok ubundindwa. Ongavumelekile kumuntu oyikholwa. Nani bazali nibatshela izingane zenu ukuthi zingayenzi le. Ukuziphathisa kukaNondindwa kungukuhlakanipha. Okufanele izingane zethu zibukele kukho impilo. Ukufa sekuphenduke kwaba impilo. Isihogo sabizwa ngezulu. Ngoba phela zonke lezi zinto abazenzayo zinhle. Uyaqhubeka lo mprofetikazi uthi uma ke sekunesibhicongo endini yakho ufuna ukubuyela kuNkulunkulu usugaqa ngamadolo usuzocela umusa kube sengathi kukhona okweletwa khona. Amen. Uzoyikhumbula lento umkhokheli. Lamazwi akhulunywa ingilosi yathi bayaye bengixake uma ethi bayaye bengixake uma sebesezinkingeni bese begijimela kuJehova. Bamaze lapho uNkulunkulu. Yini uNkulunkulu obakweneta yona? Sekuzothi ngoba sebesezinkingeni bese bekhumbula uNkulunkulu ukuthi ukhona. Bakusho ingilosi. Angithi umkhokheli yakhumbula. Namhla ngizokhuluma uSeliyona lento ukuthi laba abantu abenza yonke into mabeneme kuya ukuthi mase beseyinkingeni bese begijimela uNkulunkulu bese befunda ukuthandaza. Bese befunda ukuthi woze ungithandazise. Njengengilosi ukuthi ulokhuza uSeliyeli uNkulunkulu bakwenetana ngoba abakaze bemkhonza. uNkulunkulu uyise wabamkhonzayo. Uthi ke uSeliyeli iBhayibheli lithi melana nakho konke okungalungi. Melana nanoma yiliphi iphunga lokungalungi. Gwema konke okubonakala ukubi. Kuthi kunamadimoni awu-54 kulama concert okungcola. Nawe ubonakale ulapho uhlanganyele emikhubeni yokungenisa abantu ekuthakathini. Into leyo ehlala sifundiswa yona ukuthi ungahambe uya kuma concert asemhlabeni. Nango ulokhu usekhuluma lokho. Ukulama concert ukuze ukhombise ukungathembeki kuNkulunkulu. Njengalokhu ufuna ukuba kube njalo.
manje ke ufuna ukubuyela kuNkulunkulu ukhulume kuye ngezidingo zakho ngabantwana bakho ababi. Wena umntwana omubi awuqondakali, unobumnyama nokukhanya. Ayikho indawo yabantu abanjalo embusweni wezulu. Awukwazi ukuthi ube umuntu ngelinye ilanga obangcwele, ngelinye ilanga uhambe ube nobumnyama uwedwa. Ayikho into enjalo ezulwini. Nengilosi ihlale igcizelele ukuthi awukwazi ukuthi ngelinye ilanga ube ngcwele, ngelinye ilanga ube ngumuntu wasemhlabeni ohamba imidanso engcolile. Uthi-ke uCelestial, awukwazi ukudlala kanjalo noNkulunkulu ucabange ukuthi uyohlale ekubekezelela lokho. Wenza kanjani ukuba ugqoke ngendlela echukuluza imizwa yenkanuko, uveze umzimba wakho kubantu bese uthi cha, inkanuko isenhlizweni yakhe, bagcwele inkanuko, kuvela inkanuko yakho. Wena ogqoka ngendlela ukuthi wenza abantu besilisa bekukhanukele, in fact wena onenkanuko okhanukela abantu besilisa. Usho njalo uSelestial, nami ngisho njalo ukuthi ngenkathi wena uveza ipaint, uveza amathanga, ulokhuza ufuna abantu besilisa bekukhanukele, wena okhanukela abantu besilisa. Ubufebe bakho nemvelo kaDelayila yikho okuthukuluza inkanuko. Akusho mina, kusho uCelestial. Kodwa ke abesifazane balesi sizwe bazolinga abantu bese bethi ngizigqokele nje. Kujwayelekile lokho ubezwa abantu besifazane mase bedlwengula bese bethi hayi mina ngigqokela kakho umuntu ozongitshela ukuthi kufanele ngigqoke kanjani. Awugqokele yena futhi awusigqokele wena, ugqokele ukuthatha amehlo abantu. Hayi iyangichaza kodwa lenkosazana. Hayi ukuthi ugqokele ukuthi abantu uthatha amehlo abantu bekubuke. Abazenzeli bona konke lokho, benziwa umoya wobupigogo okubo, benziwa umoya kaLeviathani okubo, benziwa ubufebe bukaJezebeli okuyibo obugqokisa abesifazane balelizwe. Akusho mina, kusho uCelestial. Abantu abakhohliswa yilo moya osebenza kubo yibo abesifazane uqobo namanye amadoda uqobo lwabo. Ubani okutshele ukuthi uSathane unendaba nemiphumela yempilo yakho? Ubani okutshele ukuthi uSathane unendaba nemphefumulo yethu kulelizwe? Ubani okutshele ukuthi uNkulunkulu kufanele azitshwe kanje, ashawe indiva kanje, akhishwe inyumbazane kanje, alinyazwe kanje, adelelwe kanje? Into engiyithanda kule ntumayelo yale ntombazana ukuthi ifana exactly nento ehlala ikhulunywa uHlalile. Nekhulunywa lapha eNCG. Yisiphi isizwe esingenza izinto enginitshela ngazo bese siqhubeka? Ngitshele ukuthi isiphi leso sizwe. Siyakwazi yini isizwe ukushintshana ngoNkulunkulu bese siqhubeka? Kungenzeka lokho, kukhona lokho eBhayibhelini. Usuke wakuzwa lokho ngaphambili. Angakufundisa lokho uSathane. Amen. Kodwa abantu abamnyama benze lokho. Balahle uJehova okuNkulunkulu wabo.
base bemshintsha ngoJesu abamakhelwe ngabezizwe. Leyo nto lokho. Useleshele ubese ekhuluma eqondisa kubafundisi bezinkonzo zaseMelika. Wabeka kanje. Umfundisi waseMelika angathathela usulupa eBhayibhelini futhi abantu basazohlala kulelo sonto. Umfundisi waseMelika anganukeka ngezinsolo zobunkonkoni. Kodwa abantu bazothi sinawe mfundisi siyathanda. Umfundisi waseMelika angabisha odakeni lwezinhlobonhlobo zamahlazo ongathembeki nakumkakhe. Kodwa inkundla yakhe ye-social media ilahlekelwe abantu abayisithupha kuphela noma ke babe yi-16 uma kuthiwa abaningi. So abanendaba ukuthi lo muntu obaphethe uyihlazo lini. Isizathu sokuba ngisebenzisa abafundisi ingoba abefundisi basezingeni eliphakemeyo lokumela inkosi ezweni. Empeleni laba kufanele engabe bangabaqaphi bezingange esizweni senkosi. Umfundisi waseMelika angakhwela estage nesibhamu aqale ukukhomba ngaso kubantu ngokuthi usebenzisela ukufundisa ngaso. Kodwa abantu bazohlala kulelo sonto. Umfundisi waseMelika angakhahlela iBhayibheli khona estage. Kodwa abantu bazohlala kulelo sonto. Umfundisi waseMelika angashada nendoda bese eyibiza ngomyeni wokuqala weGreater Baptist Tabernacle noma yini okunjalo. Kodwa abantu bazohlala kulelo sonto. Ngiyazi ukuthi into lo. Umfundisi eshade nendoda. Kodwa abantu behlale kulelo sonto lapho umfundisi eshade khona nendoda. Ethi indoda umkakhe. Umholi wendumiso waseMelika angenza imidanso engcolileyo kuma-stadium agcweleyo. Kodwa abantu bazoqhubeka nokumlandela bambize ngomkhonzi wenkosi. Ngakho-ke uthi indoda eyenzisa okweciko elingakholwayo isaphaza umjuluko wayo lapho igqoke okuyisiliva. Isaphazela kwabesifazane abomileyo abahleli phambili. Namuntu usile umfundisi. Nike babona abafundisi abadansa esontweni. Befaka ingubo eziyisiliva. Badansa phambi kwamakho uzobona abantu besifazane bejabula kanti bajabulela indoda ukuthi bajabule khona. That's what we see. Lento ke ulokhuza ozondelwa yona uselesele ngoba yonke into engasile akayifihli. Lo mfundisi akehlukile kosaziwayo bomculo. Kodwa abantu bazothatha lowo muntu bathi uhambisana ncimishi nencazelo yesimo uNkulunkulu azichaza ngaso. Uma kukhona ozama ukuthi kunokungaxhumani okubanzi phakathi kwalezi zinto ezimbili uzothola icala. AbaseMelika bazothi kungani wehlulela njengomehluleli. Ungamehluleli umuntu ngoba awuyazi inhliziyo yakhe. Ngenxa yokuthi AbaseMelika abalifundi ngokwenele iBhayibheli ukuze bazi ukuthi iBhayibheli lithi awudingi ukwazi inhliziyo yomuntu ngoba kunendlela engcono
yokwazi ukuthi ungubani futhi lokho kunezithelo zabo. Empeleni ivesi lapha lithi niyobazi ngezithelo zabo. Ngakho akudingi ukuthi umuntu uzwazi inhliziyo yakhe. Zithelo zakho oyobona ngazo ukuthi inhloboni yomuntu la. Liphinde lifanise izithelo ezivezwa ngumuntu ngokubonakalayo bese lithi niyokwazi ukubona ukuthi kuyingcebo enhle yini leyo ayikhipha enhliziyweni yakhe emfihlakalo noma kuyingcebo engcolileyo leyo ayikhipha enhliziyweni yakhe. Uthi-ke lapho Celestial akudingi ukuthi ufunde inhliziyo yomuntu ngoba uthi uNkulunkulu niyobabona ngey'thelo. Ukuthi ngiqondile noma ngiqondile akudingi ukuthi wazi inhliziyo yakho. Ngoba engikwenzayo kuzosho ukuthi lo muntu akaqondile. Asidingi-ke ukwazi inhliziyo yomuntu ngoba ingcebo nezithelo zizositshela kalula ukuthi kuyini lokho okuvezayo. Kodwa abantu bahlala kulezi zindawo ngoba abantu uqobo abanakho ukulunga. Empeleni abantu bayamzonda uNkulunkulu. Kusho Celestial. Manje ngiyamangala ngoba nendlozi ekhuluma lokho. Abantu bayamzonda uNkulunkulu. Abantu abamfuni uNkulunkulu. Ikhona umuntu mayethunywa uNkulunkulu bemhlasela mabe namandla bembulale ngoba abamfuni uNkulunkulu. Abafuna ukuthatha okushiwo uNkulunkulu. Uthi-ke no Celestial abantu bayamzonda uNkulunkulu. Lapha ngicaphune izintshumayelo ezimbalwa zomprofeti uCelestial. Umprofeti uyaye afundise ngendaba kaNkulunkulu njengoba kwenza uCelestial. Uyazi ukuthi into ebalekile kumuntu othunywe uNkulunkulu ukuyekisa abantu isono. Hayi ukuvuna isono. Hayi ukutshela abantu ukuthi ngokufelwa uJesu asena sono. Okuyinto engekho. Yabona ungaya konke amasondo akhulunywa ngesono ukuthi abantu abayeke izono. Kuphela kukhulunywa ukuthi hayi uJesu unothando. uJesu wasifela izono. Amabandla amaningi aphelelwe yinto abazoyitshela abantu. Ngoba ngaso sonke isikhathi banemfundiso engamakhi umuntu enkolweni. Ungathola umfundisi egijima indlu yonke. Ejuluke wabamanzi te. Ebhongisa komuntu onedimoni. Engasho lutho ngaphandle kokugijima ethi uyashumayela. Kodwa ebe ehlekisa abantu. That's what you see emashumeni. Uthola umfundisi ngeke nje umfundisi wamaKristu eme kanjena bambalwa abama kanje. Ungamthola umuntu egijima yonke le ndlu lena egijima omunye eqhubeke wephansi behleka abantu beyonke into ukuthi lo muntu uyashumayela. Ngicabanga ukuthi ungakhuluma indaba kaNkulunkulu uhleka abantu kwenziwa yonke into ukhuluma indaba kaNkulunkulu. No olalele efanele ne-student. Hayi lokhu ukuthi uhamba ugijima yonke indawo, ugijima yonke indawo, ugijima yonke indawo uthi uyashumayela uthini, uya-entertain. Awusazi ukuthi uzothini. Yikho lokhu ugijima ubhonga wenza yonke into uwaphansi kuhleka abantu. Baningi abafundisi babona begijima begijima indlu yonke. Abanye beze bekhuluma ibhantshi bekhulumule ngisishedi. Umuntu ethi uyashumayela egijima ngevesti. Esejuluke emanzi uyashumayela njalo. Izinto esiyibonayo lapho. Nabanye abaqhamuka neziprofethi eziningi ongazazi ukuthi bayithatha kubakho uNkulunkulu. Akusho ukuthi ubezwa bethi hayi inkosi ithena uNkulunkulu uthena. No. Ukuprofetha hayi ukuthi uprofetha aqhamuka kuNkulunkulu uJehova kuphela. Bonke uNkulunkulu bayakwazi ukuprofetha. Kabe bakhona isangoma esikhulu lapho. Okuthiwa ubani? Ubani? Pedro.
Credo umuntu waprofetha izinto eziningi. Kodwa uCredo umuntu akakaze esho ukuthi umprofeti. Ngase ngizwa abantu nje ukuthi umprofeti. uCredo umuntu washo uyisangoma, akaze kufike lokho. Uyisangoma. Kodwa wayeprofeta. Ngoba ukuprofeta kuqhamuka uNkulunkulu. Manje lona uvele ngoba befaka amasudu, hayi inkosi ithena, hayi uNkulunkulu. Baqonda uNkulunkulu into okudlala. Baqonda uNkulunkulu into le hambe eqhamuka kuzo zonke izithingi lezi ezitshela ukuthi uthi no. Umuntu ebuKristweni okhuluma indaba kaNkulunkulu ucelestial. Noma ungathatha bapha abaprofeti baseBhayibhelini ubuke ukuthi benze njani, uyothola lokho okukhulunywa ucelestial kunjalo. Njengoba nami nje ngifunda ngoba uma ngase ngikutshele lapha izintshumayelo zikababa omkhulu uyithola izifana nezikacelestial. Uma ungathola izintshumayelo zengilosi uyithola izifana nezikacelestial. Uma ungathola izinkulumo zoJeremiya zoIsaiah ilezi zikacelestial. Amen. So ngingumNazaretha ngithi umprofeti ucelestial, umprofeti kaNkulunkulu. Amen. Ukushumayela ukufundisa. Usuke ufana nothisha efundisa abantwana besikole. Ngakho ke awukwazi ukuthi uthi ufundisa ube ugijima iclass lonke. Abafundi bazohleka ngoba abazi ukuthi wenzani. Awukwazi ukuthi ufundise ubu-entertain. These two things azihambisana. Okusekuseni ukuthi usuke ungazi ukuthi lapha enkonzweni uzokwenzani. Usuzama uku-entertainer amakhosi. Ngoba you have got no lokhuza material ongafitshela abantu. So kufanele ukuthi uba entertain ubenze ubajabulise benze behleka. Khona kuthiwa yini ama-motivator. Yeah. Into ezejatshulisa i-motivator uma ungasombuza ukuthi lo muntu bethini ngeke bezitshela. Ngethemba ukuthi uma amaKristu ezozilandela izimfundiso zikaCelestial, indlela ababuka ngayo ukukholwa izoshintsha. Mina into engijabulisile kulomprofeti ukuthi iAmerica uyibekele amaqiniso njengoba siyasifundiswa ingilosi ukuthi uma ufuna ukuya ezulwini kumele ugcine umthetho kaJehova. Ingilosi yathi ngaso sonke isikhathi uma sishumayela singakhohlwa ukuchitha izangoma nongqingqi. Ngoba uma ekholweni kusabusa izangoma kubusa ongqingili akulo ibandla likaJehova lelo. Nanti lezi
Inkosi uSolokhu nikuzwile.